Babukhulumayo unyamazane insizwa wakhoza ukunganihlasa kanti isilwane esifuna wonke umuntu isilwane esihlala ehlathini engathi mawusifanise negolide kanti namhlanje ngihambe kakhulu ngisemazweni ngisegreen village sibiziwe ukuthi ngizobani nama ngazi behind the camera ngiphethe unkosini mamela-ke wena vumela mina nami ngivumele ukuthi sibize umuntu osibizile azoxoxa ukuthi sibizeleni unkosini awungithathe umsebenzi. Njengoba bengishilo-ke ukuthi ngihambe kakhulu ngise-Green Village ukuthi ngibizeleni angazi maybe wena uyazi kodwa umuntu osibizile naye ithi simuphi ithuba ukuthi ayithule ukuthi ubani wakabani sawubona kunjani? Ngiyaphila njani? Siyaphila bengisacela uyithule ukuthi ubani wakabani. Igama usizakele Sibongo ngokwaHlongwane. uMahlongwane weMahlongwane ngifika la ekhaya ngibona eziningi intombi la manje ngifuna uxoxele mina nababukeli ukuthi kwenzakalani njengoba kugcwele intombi kanje. Kahle kahle kuzobungazwa mina usuku lami olukhulu ngibonga abazali ngibonga oma specifically ukuthi ngikwazile ukuyigcina ngize ngidlulele iminyaka ekade abantu bengeke beyicabanga ukuthi ngafikelela kuyona ngiseyintombi nto. So this is a token of appreciation from uma wami esho nje ukuthi ngiyazibongela ngane yami ukuyigcina kahle qhubeke njalo. Uzwile nawe lapha ekhaya zigcine abazali bazokwazi ukuthi bakubonge. Engifuna ukwazi la awungixoxele ingqinamba ohlangabezane nazo ukuze kufike la yini ohlangabezana noma belendlela ismooth nami ngavele ngiyithathe mangifuna ukuyithatha. Lutho butami ayona ngasho ukuthi inzima kodwa ngiumuntu onokuthi uma uzazi ukuthi ufunani empilweni ayikho into engakuhlula inesmashi kuzoba nama obstacles but wena uzazi ukuthi ufunani focus kuyona lento oyifunayo uzoba right. When it comes to ubuntombi we get critics kakhulu and izinto azingendlela abantu abacabanga ukuthi kumele zibe ngayo. So thina as intombi sinokugxekwa kakhulu ngezinto nje ezihlukile but mina specifically angikuthathele ekhanda lokho ngihlala nje ngimina ngiqhubekela ngempilo yami. Ayisizula stolika mina ngeke ngiyitolika lento le manje mfethu awungitshele la imicimbi eminingi yenziwa ngolesihlanu ngomgqibelo kungane yakho ube ngesonto. So ekhaya singama Nazareth isonto elaziwa ngokuthi kwaShembe. So asenzi thina imicimbi ngeSabatha which is umgqibelo Saturday siyenza ngesonto. So kube into ukuthi inkomo ifike ngeSabatha which is Saturday ntambama yahlatshwa umcimbi ke waba ngesonto. Ulalele lapho uthi udade mangitolika ukhonza kunyazi lezulu. Mamela nayi into azokupha yona awuphe umbukeli secret ukuthi kuze ayigcina afike la kumele enze kanjani. Angithi phela ngenzeka ukuthi umuntu angathi uzoyigcina ayihlele ekhaya kubo manje mina ngifuna ukwazi ukuthi wena iyiphi into onga-advise umbukeli lapha ekhaya ukuthi ayenze ku right ukuthi naye ahamba yohlolwa noma kukho right. Ngasho nje ukuthi kuphuma kena umuntu because at the end of the day as abantu sihlukile sinama background ahlukile so kuba ngawo ukuthi yini wena oyifisela yona njengami ngathatha le step ukuthi ngiyathanda ukuba intombi ngiyathanda ukujabulisa abazali and nga-advise abantwana abancane ukuthi baqhubeke ngayo because ziningi izinto ongasigwema. Do you understand? So yeah mina ijourney ngisithathele yona and ngiyafisa ukuthi ngiqhubeke ngayo. Unkulunkulu ngiphe umendo. Wow uthi hawu uNkulunkulu azama umendo Nkosi yami. Manje ke owokugcina awuxoxele obukele lapha ekhaya kwenzeka khona uzothe kubukele ayithande lento makakazi ukuthi angangena kanjani kuphi umuntu ofuna ukukulandela ngakulandela kanjani ko social media platform uyibhale kanjani. Cha ngikhe ku social media. Manje ke okay uthi akulandele kanjani lokuthandayo lapha na ku social media platform oyintombazane. Oyintombazane ayi ngabe ngiqamba manga bakithi angikho nhlobo ngeke ungithole ku TikTok ngeke ungithole ku Instagram shuthi kumele ngipha abantu inombolo zami ngiyadlala. Hayi inombolo mawufuna ukubapha ngabapha kodwa asenze kanje ngicela mina uthathe leli thuba usho noma yini ofuna ukuyisho kubabukeli.
based on usuku lanamhlanje ngizothanda nje ukubonga kwabantu abakwazile ukuphumelela emcimbini wami ube impumelelo kahle kakhulu nje ukubona nje nani igcwele abantu bengingicabanga ukuthi abantu abaningi bengakujabulela ukuyiphatha kahle kwami kodwa ngiyabona ukuthi imvuzo yokuyigcina kwami iba nemphumela emihle ngisho nababukeli abasekhaya abaseseyintombi abamaNazaretha noma bahamba amatshitshi ukuthi bekezela okuhle kuyeza. Yebo bathi bekezela okuhle kuyeza. Word of the day. Mamela ke mbukele ekhaya ungakhohlwa ke la ukuthi okumele ukwenze ofa ungela phana ku YouTube wakho bese uthi Kasi Podcast kanti namhlanje kunomahlongwane ku Kasi Podcast ucofa usubscribe bese uthi like uthi follow bese ushare umakhelwane share umakhelwane bese na ungasabi usibize manje ngicela nje word of the day angithi sekutrenda lokho word of the day yeah word of the day noma yini ofuna ukuyisho ezokhuthaza nje motivation Kuhle ukuyiphatha sigcineni nizoyithola imphumela emihle ekugcineni. Uzwile bathi kuhle ukuyiphatha zigcine uzothola umphumela omuhle. Khumbula ukuthi unyamazana insizwa kaKhosi ubhovungane hlase athi amadoda abhodla utshwala kube ngiqhamuka ngibhodla umlilo abangaziyo bathi iskini sabesuthu iskindi esingakwenzi lokho kodwa siphinde sikwenze yimino wakho nawo ngowami asivale while ngisakulandela abanye